Njengelebheki icele uthi ukuxhatshazwa nokubulawa ngokungenalusini kwabasetyhini kweli ngumba ekufuneka uphakanyelwe nguwo wonke ubani kweli ukuze kunqandwe lo mkhwa kuqinisekiswe ukuba abo bathe gqolo bexhaphaza abasetyhini bajongana nengalo yomthetho ukuze emva kokuba umzimba kaTsekgofatso Pule oneminyaka engama-28 ubudala nobekhulelwe enenyanga ezisibhozo ufunyenwe uxhonyiwe emthini izolo unamanxeba aliqela esifubeni. uTsekgo kuthiwa ugqityelwe ukubonwa ngethuba tyelele iqabane lakhe kwintshona yeRhawuti ngethuba kusenzeke esi siganeko. Indaba yokubulawa kwabantu besifazane indaba enzima kakhulu nendaba uhulumeni ayibheke kakhulu. Siyitholile le mbiko yokubulawa kwalama ntombazana basebancane bobabili. Into eyayisabisa ukuthi kubonakala sengathi babulawa abantu abazanayo okunto edala ukuthi bekhune emaphoyiseni ukuthi bakwazi ukuvimba lokho. Bavamisa ukuthi bakulandele masekwenzekile. Engakho sicela ukuthi imindeni nabantu ababaziyo bakwazi ukusiza kodwa nabo bakwazi ukusiza ekutheni makhona abakusolayo basheshe babike kweminye imindeni nabaholi bomphakathi nasemaphoyiseni ukuthi kukhona esikusolayo ngoba azikho izathu eziphathekayo ukuthi ngabe kudalwe yini. Enye yalezi ngane ufika umuntu wayibiza eminyango wathi uyabiza mayiphuma wayigibela ngommese nangobhushi nangembazo yashonela lapho. So siyethemba ukuthi amaphoyisa azosisheshisela kodwa indaba yokubulawa kwabantu besifazane indaba yomphakathi indaba yesizwe sisonke ekuzofanele sibambisane kusona ukuthi iqedwe ihlehliswe.